Kancane baba. Ne, hamba kumama. Kancane. Uhlala phi nalo makhaya? Usho ukuhlala okuzenza. Sengisho nje ukuthi yena nomndeni wakhe bahlala Nkosikazi. Cha baba, angiqondile ukuyisusa. Ukuthi ngibona indlela nje niphelana ngayo nomagayi. Nobaba lo noma ngingamazi ngiyabona ukuthi ubaba nje ophilayo impela. Uyaphila nje uhlobo lwabantu bala endlini. Futhi hayi nami sengifisa ukuthi ubaba ngingacela sangihlanganise nomama Magayi. Uhlanganaphi nogcele wena? Uhlanganaphi nomagayi? Wazanaphi nabantu bamagayi? Ngiyabuza wazanaphi nabantu bamagayi? Ocele wazanaphi nabo? Sorry sisi. Ngiyabuza. Cha baba, ukuthi ngibona nje indlela eniphilana ngayo nalo baba lo. Ngathi nesikhathi eside nazana nomagayi. Lalela mzwana, lalela ngizokutshela into ibe yini. Uyangithola? Umkhwekazi wami mamthetho. Umkhwe wami uNsele. Le kamhlabelengane. Uyangithola? Akaze ngizokuthiwa Nsele, akaze ngizokuthiwa I mean akaze ngizokuthiwa Magaye le kini. You understand? Anibonani bandosi nini? Nihlanganaphi noMagaye wena? Ungafuni ukunginyanyisa la. Okuqala lethela ukudla okubandayo. Kumanje usungibuza ngocele. Omagaya usufuna ukwazana nomama Magaye. Ulanda omama Magaye la ekhaya noma ulanda uzongenzela ukudla. Ingakho ngilethela ukudla okubandayo. Ufuna bona lo Magaye le. Bamba kanje. Ngiyahamba mina. Sala nengane yakho. Ngifuna ukuyisusa baba. Bengibuza nje. Ngiyahamba mina ungazongikhulumela into engayizwa. Sisi uyabuya ubaba ngiyaxolisa ukuthetha. Bo uyangijwayela wena. Ngibe ukudla okubandayo. Awu, mntaka mama, yabona mfowethu ke mina nawe selamana ngempela. Ubona ngibekela ukudla mfowethu. Ngathi uvela Vele ngilungise. wena wakwadlela nini nje isitsheni sasibalokho. Cha phela ngathi mina ngasibalisile into eyodwa. Yeka nje ukuthanda ukudla, yeka ukuthanda ukudla. Hawu kanjalo phela ngizokubeka nje ukudla kahle ku efrijini leli lakanokusho ifriji lokudla nawe nesizulu phaqa mfowethu. Angimazi yazi umuntu ongalali njengawe. Yini into ongayenza uma ngithi hlukana nesitsha sasibalwakho? Hlonipha isitsha sasibalwakho akusiwo ubhuti wakho lo, usibari wakho. Awulalelwa nakulezi insuku. Why ungezwa? Samele ngeke ngikubambe wena ngikubhonye nje ngikubhambabule njengakudala. Yini ndaba usuyibona usumdala usunentshebe? Cha mfowethu ayibona. Nazi imbili zintazi. Yebo. Mina bafisa ngakuthuma ngigijime fast ubeka ngelikhulu ijubane mase kuthi ngiyakuthuma nje manje mfowethu. Ngithi uma ububaleka kakhulu fast so Fast. Fast. Lokudla ngizokutshengisa ke uzokudleke. Lethani. Wena ungijwayela kabi ukubonisa isifundo. Ngijwayela idla kubi. Idla. Awu, sawubona ntokazi. Akufanele ukungibona ayifambe la bakangibona lapha.